Ngiyakhuleka kuMagumba amanomhlaba, ngiyakhuleka kuyindlondlo ezinhle, indlondlo lekhulumayo Mntanoma namakhehla, sanibonani. Zindlondlo namhlanje ngizonibonga kakhulu ukuthi nibe nami ngaso sonke isikhathi kule channel. Ngibonga ukuthi i-channel isikhulile, niyikhulisile kakhulu, ngiyabonga. Ngizodlulisa nje okukhulu ukuzithoba nokukhulu ukubonga, ngithi ngiyabonga Zindlondlo, isandla sidlula ikhanda, ngithi nje kini ngiyabonga. Konke ningenzele kona ngiyabonga, nokuthi siqhubeke sikhulume, ningibuze nemibuzo ningibuza yona. Ngiyabonga kakhulu ukuthi niyafisa ukuthola ulwazi. Ngijabule nje ukuthi iy'ndlondlo noma ngabe kuthiwa kusemnyama kangakanani kuzona, kepha niyafuna ukuthi nazi ukuthi nikhanyisa kanjani, niyafuna ukuthi nazi ukuthi niwenza kanjani umehluko nani kubantu benu nasey'mpilweni zenu. Nisondela kanjani kule ndlela, nihamba kanjani, nizi-align-a kanjani nendlela yenu. Okusho ukuthi-ke niyayifuna lento ukuthi maniyilungise, yazi kumnandi lokho. Zindlondlo ngiyabonga. Abanye ngibabone la kwi-channel mangabe ngibheka ngibabuka ama-comments abo, ngibuka imibuzo yabo, ngibheka ukuthi hawu laba ngangikhona nanabo ngisaqala nje ukwenza ama-video basesekhona namanje, even though sebakhulile manje kwamoya, bakhulile kakhulu, kepha basabakhona ukuthi nje sisesekhona indlondlo. Kuhamba kanjani, kubuzwe kwenziweni, ngoba kule ndlela akekho umuntu ongathi ngazi konke, akekho umuntu ongathi mina ngiyazi yonke into. Kepha into emnandi ukuthi niyahamba nilalele lapha nalapha, nizwe sibaningi sikhulume ukuthi lokhu wena okuzwayo ukuthi lokhu ngiyakubona mina. Kuhamba kanjalo phela kule ndlela kuhamba ngendlela yokuthi lokho okukhulunywa yimina ukubona kanjani wena emaphusheni akho. Mhlampe ngikhulume izinto mina engidlule kuzona, bese nawe ubone ukuthi hawu la engathi ufana nami kuthi akucishe kufane nami, ake ngilalele. Ziningi-ke iy'ndlela, nabanye bakhonjwa kwabanye, ngoba vele singabantu bakamoya, singabantu bamakhosi, kepha indlela abazibonakalisa ngayo kuthina ayifanani. So-ke ngiyabonga kakhulu indlondlo. Makhosi, ngiyabonga nje ukuba nani kakhulu. Uthando lwenu lukhulu, ngiyanithanda, nami nginibonile ukuthi niyangithanda ngale ndlela eningibonise ngayo uthando. Umkhuleko-ke indlondlo sasekhona, sisakhuleka. Ukhokha nje u-R50 ungene emkhulekweni, ungu-WhatsApp. Ngiyabona-ke basekhona abangi-inboxayo, kepha-ke ngiyasho ngithi cha, ungangi-inbox, ngena ku-WhatsApp usho ukuthi ucela umkhuleko, bese ngikwazi ukukufaka ama-group. Even namanje isekhona ama-group enginawo. Uma ngabe esephumile ngiyakwazi ukuphinde futhi ngifake amanye ama-group, ngoba angeke nginithathe nonke kanye. Ngiyakwazi ukunilindisa, kodwa isikhathi osilindayo asikho side kakhulu. Uyalinda igcwale leyo group yakho, ibiphuma leya ibe ngena enye. Kuhamba kanjalo-ke emkhulekweni. Asiyibambeni le ndlela, siyibambe kuyoze ulunge umhlaba, ngoba nawe uzolungisa ingxenye yakho, nomunye uzolungisa okwakhe, ukuze umhlaba lo esikuwo ukwazi nawo ukuhlanzeka, ukwazi ukuthi nawo uklineke ngale ndlela, uhlambululeke. Umhlaba siyawuhlambulula ngokulunga kwethu, sihlambulule ezinye izinto. Uyabona, kuningi. Ngiyabonga, kuningi futhi esikufundayo kumkhuleko. Hhayi ukuthi siyakhuleka kuphela, sinamaklasi, siyafunda futhi ukuthi nokuthi kuhamba kanjani. Nemibuzo-ke le enithanda ukuyibuza, ibuzeka kalula la elokhuzeni kumkhuleko, ukuze ubuze uphenduleke. Ngiyabonga kakhulu indlondlo. Okukhulu nje bekuzodlulisa ukubonga uthando eningibonise lona, ukukhulisa le channel, ukukhulisa lo msebenzi wami Zindlondlo. Amen.